Umsunguli nophinde abe ngumqondisi esikhungweni samaCiko Kwamashu I-Kcap uEdmund Mhlongo uthi kuyajabulisa ukuthi lesikhungo siqeda iminyaka engamashumi amathathu sasungulwa. Mhlongo uthi inhloso enkulu kwaba yikho ukuqhakambisa amakhono entsheni yakuleli lokishi njengoba sekukhona intsha edlala emidlalweni yethelevishini kanye neyeshashalazi. Kunomcimbi omkhulu ke wokubungaza lokhu eThekwini kusasa. Siyabonga kakhulu. Into eyenza ukuthi ngiqhamuke nalomqondo ukuthi kube khona isikhungo se-I-Kcap eKwamashu Center. Izinto engayibona ngesikhathi ngifunda phesheya. Ngo-91 ngaba nenhlanhla ukuthi ngithole i-scholarship ngihamba ngofunda e-UK, England, University of Sussex. Mangifika khona ngabona ezobuciko ne-arts zithathwa ngalendlela le enhle kakhulu futhi ewumsebenzi nekwazi ukuthi isize icishe namakhono abantu abasebasha. Ngase ngiba naleli iphupho ukuthi nami sengibuye eSouth Africa sengiqedile i-masters yami ye-development ngingathanda ukuthi le Kwamashu elokishini laziwa ngokuthi ilokishi lodlame okungeke kwenzeke into enhle khona ke ngiyifake lento le engiyibonile laphana ngephesheya kwelanga. Sibheke undunankulu wesifundazwe kwaZulu-Natal umhlonishwa uMusa Dube Ngcube ukuthi abe uyena ozoba khona, kanti futhi sibheke owayengumongameli ubaba uJacob Zuma okuyena owavula lesikhungo sase-I-Kcap eKwamashu Center ngo-2003 September.